everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you smart guys for tuning in. Well guys, ibuyile ke intandokazi yenu uthando nesithembu season 7 episode 1 esazodlala laphana ke kuMzansi Magic this coming Thursday. I hope ukuthi nijabule, I hope ukuthi niqalile ke manje ke nithatha ama side, abanye bathatha side laMakhumalo, abanye bathatha side laMayeni, abanye uMacele, abanye uMangwabe. Sazoshuba nje la ku social media, sazoshuba lokhu ke kwangempela. Akuningi ke okwenzekile kuleya episode noma ku-episode yokuqala ka season 7 yothando nesithembu. Engakusho nje ukuthi the show continue from where it left off. Umsele ku questions or wu question uMacele for betraying uThobeni ngelanga lo members, njengoba ke uMacele asho ukuthi cha akeze emcimbini futhi ke wagcina ke engezanga kulowa mcimbi, yize ke uMakhumalo ehleze emeseka yena mangabe ke enemcimbi. Nizokhumbula ke futhi ukuthi noma yeni guys waba khona laphana kwaMsele ngesikhathi ke kuthathwa impahla sizofakwa emotweni zithathwa ke kwaMakhumalo. Lokhu ke nakho kuzovela futhi akuzokwehla kahle kuMakhumalo ukuthi hawu uMayeni akeze emzini wami, akeze nje akangivakasheli, kodwa mangabe ngingekho uyafika. Okunye guys umpumelelo njengoba nazi ukuthi ke wazalisa ke amantombazana amabili, uDirelo noVuyokazi. Uthi ke kodwa ke yena mhlanga esegana, mhla eseganwa yena ufuna ukuganwa intombi nto. Mhlanje eganwa akafuna ukuganwa umuntu onengane. Angazi ukuthi uqonda ukuthini guys umpumelelo ngalento ayishoyo, kodwa usho njalo ukuthi cha mhla eseganwa ufuna ukuganwa ke intombi nto. uMayeni uyakhuza ukuthi awukwazi ungazathi ingane zabantu bese wena mose ufuna ukuganwa, usufuna ukuganwa intombi nto, engabe uganwa bona laba. Asazi guys ukuthi ke uyisho kanjani nje into ekanjalo, kodwa ke ubaba wakhe uyamncoma ke na shem, nanokuzalisa nje lokhu kwakhe uyamncoma ukuthi hayi wenza umsebenzi omuhle impela ngokuthi wandisa isibongo ngesakwa sakwaMseliko. Kodwa makuzala mangabe kuzala usine kuba inkinga enkulu, kuba itopic ekube nosine nayibuka ivision kababa wakho ukuthi baba kufuna igceke ligcwale izingane. Yikho ke nosine ehlemshem ehleze khulelwe noma ke ethola ke abantwana, but ke wonke umuntu uyamgxeka kusine, but ke umpumelo baba wakho uyamncoma ukuthi cha muhle umsebenzi ke awenzayo. Kodwa guys ngokubona kwami ke nje ngazuthi ke kule season izocindezela kakhulu laphana kuMakhumalo. Ngibona ngathi impela izocindezela kakhulu kuMakhumalo njengoba nje siqalile nje ngo-episode 1 ukuthi uMacele akezanga, uMayeni akezanga, kuningi kusazoba kuningi nje sazokubona laphana ke kuthando ke nesithembu. Ngiyathemba ukuthi ni-ready guys ukuthatha ama-side njengoba sengishilo ukuthi abanye bathanda uMayeni, abanye bathanda uMacele, abanye bathanda uMakhumalo, abanye bayithandela nje uMangwabe. Angazi ukuthi ke wena ke uhamba nobani kulamakhosikazi kaMusa Msele. Do leave your comment below and share your opinion. Bye. Hello everyone.